Kanje njengoba libalele kangaka mkhulu kodwa sila la egcekeni sizothola ulwazi siza abantu mkhulu. Baba yebo. Mkhulu ke la ngifike mkhulu nombuzo othanda ukuba impikiswano kuyinyanga noma ebunyangeni mangithinta igama elithi umlozi noma abalozi. Udume kakhulu udokotela kulowo mkhakha besicela uthi kusichazela nje ngomlozi mkhulu nokuthi umuntu ubonakala kanjani mayinawo noma uhlukoniswa kanjani awukusifundisa ngawo ngoba sekuningi sekushiwo ngawo mkhulu. Kholo ya noma kungena esihlokweni esijulile esesihluphe abantu abaningi noma esesihluphe kakhulu sonke. Idlozi lomlozi limbi ngoba liyacasha. Yes. Uma licasha kuphela bese liza ngama-sign. Ama-sign ngoyama makhosi sakhuluma ngabe ibona abakhulumayo. Angazi sithi bayeza ukuthi sikhuluma ngabo. So leli dlozi lomlozi mkhulu asimbe kancane mkhulu manje mabe njengoba bekhuluma kanje kusho ukuthini njengoba bekhuluma ngoba awubabizanga awubakhulumisa ngaso bavela bayekhulumela nje ngingalindele kwenziwa yini mkhulu lokho bezwe leli gama masibiza ngabalozi babingelela ke bona. Okay. Kodwa kubingelela kwabo bathi abafuna ukusiphazamisa letho wabona ngiqhubeka. Okay mkhulu. Ngoba uma bebingelela bekufanele ngitoleke. So bazama ukuyiveza ukuthi ke lesihloko okhuluma ngasi ila bekhona ila bekhona vele makhosi. Yes.